Bafethu niphethe ukhama lana sise ngamxolise Standerton. Alright, ngihamba no Alwande. Alwande. Alright njayami. So njengoba vele bese ngichazele before yabo ukuthi hayi ngibuza ama question. Wathola at least 3 ke kule 4 yabo. Yeah, yakho le time. Oh yeah. Right, okay. So first question intwana mangakha ama continent esinawo la emhlabeni. Okay, singakhona ukuyijamba. Yeah, sizobuya kuye. So question number 2. Umuntu oyi-teenager sicala uba yi-teenager after ilo kuyiphi ye? I-age? Amana 13. Mangana 13. La njayami. Okay, so ngicela ukubuza ukuthi i-DS nayo kini? Khona. Ikhona. Alright, so ngicela ungiphe like the full word of DStv. Ini boma digital satellite television. Alright, so ngicela ukubuza like u-Absa yena umeleni. Ayu, ish. Got it! Aya Absa ntwana yangiyazi. Got it! Yeah, Absa uyazi. Okay, I'm going back. Mangakha ama continent esinawo emhlabeni. Continent. Yes. Yema ngizama ukukhumbula la ongazi. A few moments later. Okay, athi ngibuza omunye yabo. So la nkusacabanga. Sho ngicela ukwazi uFNB ukuthi umeleni. Aboma First National Bank. Abafethu mntayeni hayi hayi. No.